Etha Mzansi. Ngiyoqala ke ngiya-uploada guys ey'nkundleni zokuxhumana ngo-12 namhlanje ngiyaqala ngiya-uploada guys, akulalwa ngo-12 ngiya-uploada. So wena uma uthanda ubuthongo izinto zami uzoyibona ekuseni, but bengingafuni ukuthi uyibone ekuseni because namhlanje zonke ziyavela, yabo lana. So yonke lento bengiyenza cabanga just for sense, yonke lento ingomazondi guys. Ama-meetings waqala wathola ngomazondi, yabo lana. So ngicabanga ukuthi into on futhi into eqondile. Ngicathi namhlanje ziyakhala. So ngiyashekha umalapha la. So siyangena. Amazondi mfazi wami. Webhuti. Qoqo. Wemazondi. Angazi kusho ingoma icabanga. Inkinga lapho. Okay, ziningi indlela engisazoyihamba. Ivideo yokuqala lesukwini. Just for upload. Njengoba ngisho ukuthi mhla 2026 yimina kuphela otrenda, yabona. Nanokuthi namfethu nginikhombisa ukuthi imali yini guys, yabona nto. Imali yani yini ngishawa yini? So yini ngishayayo? Yabo, sibonga unyazi. Sibonga unyazi mfethu, yabona. Ingonyazi lento kahle kahle wafethu. Njengoba siyishaya. Yabona. So sina sihamba ngesikhathi. Stay tuned and focus. Angazi ngophi la. Kodwa nansi location njengamanje. So ay yashinamba yashinamba athe ngixoxe lesaphicathi manje kodwa manje ushunqa awubathi umdladlana ushunqa awathikira ubasondela face nakho ngibahlephula bona bathanda imali ngingathi nendaba abayithanda bheke khona umshunqi obathi uKingmaster Mtita udumo ayisaphi nakhona eke nakhona noma. Ngokulanda ukude bafana. Ngokulanda ukude mzukulu. Ngokulanda ukude mfana wami. Khuleka ke. Ngokulanda ukude khehla. Ngokulanda ukude baba. Ngokulanda ukude boy. Ngokulanda ukude mzukulu. Hey. So ngizoshaya event la esheshisayo. Ngizoshaya event la esheshisayo bazukulu. Ngizoshaya event la esheshisayo, yabo. So ngizoshaya event la mfethu esheshisayo, yabona. Yabo nje ubona nje mfethu. Ngokubamba ukude mzukulu, yabona. So event yonke lengizoyishala, yabona. So wena mfethu sila FM channel mfethu. Nangu fafa mfethu. Yabona. Into eqondile nje mfethu, yabona. Mfethu, yabona. So izinto kanjalo mfethu. Pura Vasco, simbamba sikude. Ayinayo inkabi yami. Yayibambela ke, yayibona. Inkabi yami cha yayibambela ingane yakho, yayibona nje ayikhathalele kuthenje. Yayibona. Ibhotho nje 24 hours. Yabo. Hayi ikhiqiza amagwinya inkabi yami. Show zonke ngisha event la guys. Ukudla kukhona ku-on, yayibona. Ngizo-uploada namhlanje on TikTok Kingmaster Mtita wodumo 325 egcineni lokufana account entsha. Hayi bokubusa mina inkabi yami. Bafo.
Uright-ke nagogo? Mfethu. Angikuzwa mina mfethu, ngino-DJ wami la, angikuzwa uthini? Awuze le mpahla izolayo, uze le mpahla izolayo. Izo le mpahla. So ya mfethu, kupholiwe. Ngenzela nini ishebo bafana. Ngiyangena ku-TikTok-ke namhlanje nge-account entsha. Ngiyangena ku-TikTok namhlanje nge-account entsha sha, brand new from the garage. Eyami i-account-ke guys iphume e-garage. So yeah, i-garage my brother. So ngiyangena guys, ngiyangena by originally nakhona. Njengoba ngiyongena ku-TikTok ngihamba kanjani. Yeah, siyangena ku-TikTok. Siyangena ku-TikTok. Welcome manu K-Master bazukulu. Hey, ngimqala kule ndima mfana, ngibheka ku-Facebook, ngibheka ku-Mixit, ngibheka ku-2Go. Nginawo wonke ama-account nje mfethu, ayibona nto. Hey, ngimdala kule ndima guys. Ngimdala futhi ngi-happy. Ngisakaza bukhoma, ngithwalisa bukhoma, yonke into senza bukhoma. Buka la, nayi technology. Just check here. Yeah? Mfethu, ngathi check. First i-account le, first bakhombise mfethu. First nayi i-account yami kasi ngasayisebenzisi. Faka u-325 ekugcineni. Ayibona leyo nto. Nkabi yami. Yeah? Mfethu nayi basho nayi. Ebusuku ngiya-uploada on TikTok, K-Master Mtita Udum. Kodwa baqedana iy'ntombi zenu ngoba hayi. Usakile u-K-Master nomjolo, mina ngizojola kabusha. Ngishayile mfethu. Ya, mina nje lobokuqala lona wafana ongidumile nje ngongipholowishile, ayibona. Hayi so, inkani yami iqamile. Usaba yi-celebrate kuphela, uyasaba ukuvela. Yebo, yakufaka kahle, asaveli. So guys, bengisho-ke la. Ayibona nje. Ngiyangena ku-TikTok namhlanje ebusuku. Ngiyangena ku-TikTok namhlanje ebusuku. On TikTok, K-Master Mtita Udum 325 ekugcineni. Umehluko i-account entsha guys. Ngizoyibona ku-TikTok uthi ngikuphela bathi ngiselindele. Stay tuned and follow. Ayibona, just ngizobheka abalandeli bami. Kuyinhlahla-ke ngiphose ingoma abayizwaka, ayibona nto. But-ke wena mfethu, njengoba ngisho-ke mfethu, ayibona nto. Iphupho lami leli bafana. Ayibona nto. Iphupho lami ngoba ngishela bukhoma mfethu. Ngisho noma ungasala mfethu amakamera mfethu. Yeyi, abamthanda abantwana bahleli. Nangu sis. So njengoba ngisho-ke bafethu ukuthi ayafani baklinile la. Bukanike ngibongo otline la yabo nje mfethu. Guys, otline la ngathi beyazi guys, asiklinele u-K-Master uyeza. Ngicabanga ukuthi hayi kuclean. Ngathi umuntu wenze lethendana leli. Uzothola noma 100 la 100k. Uzofuna nawe mfethu, yabo uqondile. But nami kumele ngiseshe ukuthi ubani phela umuntu wenzela lento. Yabo la before kungisokunye. Yabo le nto ngizoyibona on TikTok guys. Ngiyabona ku-TikTok, stay tuned. Yashina. La kwenzeka isigemegeme la. Isigemegeme sami nakhona. Bonje umfana nje mfethu whatever lana. Ikhona futhi uyayibona. Uyikhona wena mfethu ushaya into eqondile lana mfethu, uyayibona. So wena mfethu uzoyibamba TikTok ukuthi ububhede usi in front of phambi kwabantu. Ayibona nto. Because umhlaba wami lo mfethu. Ayibona into engitshela yona. Njengoba nibona nje. Isite yami umashu nje mfethu. Umashu, umlazi, like i-Cape Town, like nje mfethu, yabo umhlaba wami lo, yabona kanjani.
kuyikhona ukuthi hayi ngaphandle ukuthini mfethu ngaphandle ukuthi umhlaba wami kubusa mina eSouth Africa cause mina angisabi umuntu futhi angisabi lutho yabona ngiba nje bafana yabona so kuyikhona ukuthi hayi ukufa mina ngisabe yabona sengayidele kufeni ukufa angisabi ngithumeni phela Nkosi yami izinto ezisabisayo ngimlandele zona ngingekho ave ngithanda izinto ezinezibhoki phakathi notiwalash ngithesta khona batheni bazukulu yini le engithanda ukuyibona yini leya engilandelayo angithi yabo ngiyaya phambili ngilandela nayimoto na angithi yabo mase bangasabonakala abantu bangemuva just bafollow mfethu sebefollowile ngicela ukuthini sebengibona online ndlela yami nakhona content welcome ku TikTok angikho musha ku TikTok noma ungacheck angikho musha ku TikTok wena ohamba ngemoto zithini mfethu ushawa yini like ngiyadrive uzithini bashawa yini mfethu bashawa yini la imoto iyadlula mfethu itekisi nabantu phakathi angazi abantu baphumaphi kwenzakalani kodwa ke mina bantu base-South Africa ngithanda imali ngizembuka impela ayibongela ngeyami ingane ukuthi isebenze angome ngeyami ingane ukuthi isebenze so ngaphandle ukuthini abana mfethu nanokuthi wena mfethu into engiyithandayo la wena shifu into engiyithandayo la no mina usathane uyangithanda uNkulunkulu uyangithanda bangithanda bobabili so mina njengoba ngithanda uNkulunkulu noSathane kahle kahle yazi ubani ongithanda kakhulu uSathane mfethu ngoba uvele nje wanginika iphawu ukuthi nje angeke noma yini emhlabeni eSouth Africa on TikTok ikhebasathitha odumo 325 nakhona ya content so njengoba ngisho ukuthi kuyasontwa kusontwana okay mina ngathi uyodedecele nana sibali yabo mangihamba la ungilandela ngemoto engemuva uzodedecele umzukulu and ngishayiseke wena ngishayise uzobona nami ngihamba ngeyami imoto bafana yabona eyami iyenza yonke into mfethu imoto yabona iyenza yonke into fezeka malavu ngafezeka lana mfethu yabona umfazi wami othe akasangithandi yabona wangigabha in front of school show njalo on TikTok ikhemaster mthitha wodumo 325 nakhona ya-content lento ngizoyibona ke online guys cabanga ngoba ngithandazela mahhala abafana ku-TikTok ngisazokhokha into engisazoyikhokha abantu base-South Africa futhi egala umshini wonyoko sengishilo on TikTok ikhemaster mthitha wodumo 325 izingane zikagogo yabona lento uzoyibona online namhlanje ebusuku ngo-12 lento uzoyibona online ebusuku ngo-12 upholiwe like upholiwe yabona into eqondile iyamfazi wami-ke la yabona iyamfazi wami-ke la mfethu ububamba so hayi so leli passage leli lineyigemegeme zakhona leli passage leli inegemegeme zakhona wena mfethu ayibamba lo uzoyibamba usuyibamba ku-TikTok yazini faka ama-essence ngane yagogo ungibuke ku-TikTok faka ama-essence ungibuke ku-TikTok like angi-understand khona ocashayo like ngiyalahlekayo manje simfazi wami direction uzoyibona ku-TikTok le nto hey mawusangidirection 325 nakhona ya-content
i-technology yami le engiyenzileyo. So bantu base South Africa, yekani mangiqale ngithi ngiyaqhamuka senzo lokhu nicasha-ke futhi manje fethu like icashwa yini ecashwayo kahle kahle ngoba mina ngiyibona into ecashwayo mfethu. Yini ecashwayo mfethu? Oh, ika-president-ke la omusha we-MK mfethu. Ikamongameli MK mfethu. Comrade la. So ngicabanga yonke into igcwele. Zu-6 zu-7 zu-8 no zu-9 zu-10 zu-11 ayipheli inamba zami. Ngithe kini sisakaza bukhoma, sithwalisa bukhoma, yonke into siyenza bukhoma. Ingoba kwathathwa le nto. Kwaphile. Yashinamba. Background. Yashinamba. La. Lokho senze ngamkhoda. Bengimthanda. Okay la. Bengimthanda. Kodwa ke. Akusenani ngoba sengaba right empilweni yabo nani. Kanti ngangifuna uba yiphara. Kodwa ngoba ngiyabona ukuthi ngathi leba yiphara. On TikTok K-Master Mtshita odumo 325 nakhona. Ubamba ukuthi yini content wona. Mafuna ukuthi kubuse wena TikTok. Kuyabusa namfethu yabona. So uyibamba usuyibamba mfethu usuyibamba. Usuphinde usuyibamba mfethu. Uthi bona mina. Because yazi indaba ngoba kupholiwe. Yabo. Kupholiwe. Sengibuka abantu abawu-17,000. Sengibuka abantu abawu-17,000. Yabona. So wesipape kusekho yasifala kahle ngithi sengibuka abantu abawu-17,000. So yeah. Malume yini malume kahle nkabi yami. Nawo abalandeli bami kancane nje mfethu. On TikTok K-Master Mtshita odumo 325 nakhona. Niyibuke le nto ngimfana wami la yasifala kahle. Yaphila mzukulu bengofuna wena. Ngizovela kushaya yazami. Ushaya. So bengisho mina wafethu. Hayibo, khona uqashayo ubuqashayo. Ingoma ngizwa ngedwa bashaya. Sekukanjena yabo lokho enibonayo kusakuncane. Ingane zasenhlakazi sazongifolowa nje ngisusa lesikoleni sami ngiletha la kabi eHong Kong kwi-event yami nakhona eqondile. Yabo lonto. So kuzoshayela nje laphana-ke nemoto ngemuva. Yabo lonto. Just for content eshawayo lo mfana. So on TikTok K-Master Mtshita odumo 325 nakhona. Iyasho inamba ku background isemgwaqweni wami-ke la. Ngathi umgwaqo wami-ke lo. Njengoba kanjena iyasho inamba mfethu. Iyasho inamba mfethu. Iyasho inamba ngane yakho. Ngizwa. Awazi lutho wena. Awazi lutho wena mfethu. Awazi lutho. Ngiyakutshela. So sengiya eHong Kong njengamanje. So sengiyo-uploada ebusuku. Yabona nanokuthi angiqalazi makuza imoto ngibamba kanje. On TikTok K-Master Mtshita odumo 325 nakhona. Bazali ziletheni phela iy'ngane zenu Nkosi yami kumina. Yabo lonto ukuze zifunde okuningi mfethu. Yabo lonto
lethani bafethu iy'ngane zenu ukuze zifunde okuningi. Yes. Abafazi bami laba abadlulayo bekuyintombi zami. Yabo loo nto bekuyintombi zami laba bawu-2. So wena mfethu DJ ngicela uqhubeke nengoma wengane kagogo mfethu eqondile. La ngiqale khona ngigcina khona ngiqale la ngathi ngiqale lana mfethu yabo ngiqale lana mfethu like nje ngiqale lana mfethu yabo like nje mfethu kwaba into eqondile yabo nakho la ngiqale khona njengoba ngiqale khona-ke ya isaythi yami le sise-Hong Kong ka-Kmart ya la mfethu ya izobe ilana ishow izobe ilana abafana i-competition izobe ilana abazukulu. Whatever into ofuna ukuyenza ngicathi uzoyenza ngoba kusho inamba yashinamba hayi ngeke hayi asibagabhe manje